Ingabe wena kufanele yini ukuthi uyohlolelwe i-prostate cancer? Ngiwu-Dr. Thabile Weather Law Clinic, iklinikhi yamadoda etholakala eThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langempelasonto la sikhuluma khona ngey'nkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu iy'nkinga zasekamereni, phinde ibe no-Dr. Love, insizwa kaMshengo Khosini FM. Njalo ngoLwesibili kusuka ngo-1 kuya ngo-2 ezintathakusa. Ungabe ubani kumele ehlolwe, eskrinwe, ebheke ukuthi akanayo yini i-cancer ye-prostate? I-prostate cancer ye-prostate isiphusha kakhulu ukuthi abantu besilisa beskrinwe. Kungani? Okokuqala, yona cancer evame kunawo wonke kubantu besilisa eMzansi Afrika. Okwesibili, siyazi ukuthi kuyenzeka ibe nempawu kodwa ngokuvamile ayijwayele ukuthi ibe nezimpawu, iba nezimpawu lapho isihambe kakhulu, so kwenza ukuthi sibone ukubaluleka kokuskrina kwe-cancer ye-prostate. Ubani kumele screen for i-cancer ye-prostate? Okokuqala, wonke umuntu wesilisa oneminyaka engaphezulu ka-50 kumele screen for i-cancer ye-prostate. Okwesibili, wonke umuntu oneminyaka engaphezulu ka-45 onomuntu kubo ne-cancer ye-prostate, baba wakhe, abafowabo wayele-cancer ye-prostate, noma akubo dade wabo nabafowabo noma ubani kubo wayene-cancer yebele. Siyazi ukuthi lokho kuyahambelana ne-cancer ye-prostate. Kanti uma usemncane kunalokho ungenazi inkinga zokuchama, azivamile ukuphusha ukuthi uskrinele i-prostate ngaphandle bakunezizathu ezithile, kodwa nje yilabo kuphela abantu isikhathi esiningi esiphusha ukuthi baskrinele for i-cancer ye-prostate. Kungani futhi sisiphusha kanjena ngaphezu kokuthi azikho into ezithile ezizobonakala? Ngoba lapho ibanjwe early iyakwazi ukuthi ilapheke ngokuphelele, futhi indlela zokuyilapha lapho ibanjwe early ziyakwazi ukuthi zingoni enkonzweni yasekamereni. Kanti lapho isiyekwe yahamba kakhulu i-cancer ye-prostate, siyazi ukuthi i-treatment yakhona isuke ingasalaphi, isuke isiyibamba nje kuphela. Futhi siyazi nokuthi lapho isiyibamba wonke lama-treatment okuyibamba ayalimaza kakhulu ey'nkingeni ekamereni. Yikho situsa ukuthi abantu besukume behambe beyohlolela i-cancer ye-prostate. Yiziphi ezinye izimpawu ongayibheka lapho ungayibheka ukuthi khona okuthile yini okushintshayo kwi-prostate? Khumbula, le mpawu azisho ukuthi une-cancer, zisho nje ukuthi khona okuthile kwenzeka ku-prostate. Zingasho ukuthi uvuvukele nje kuphela i-prostate, kodwa kusho ukuthi makwaba nale mpawu sekuchaza ukuthi une-cancer. Okokuqala, umchamo usuweak, awusashayile, usushaya la eduzane, usuthatha isikhathi eside uqala ukuchama, usuweakana basuqeda futhi uthatha isikhathi eside ukuthi uqede uloku uconsa, ungabona igazi ngesinye isikhathi emchamweni, ungaba nama-infection kaningi ngesinye isikhathi esinyeni. Kanti futhi kungenzeka masekuhambe kakhulu uzuzwe neqolo seliqala ukukuphatha. Lokho kungenzeka ukuthi suke sihambe kakhulu-ke masukwafika kuleso sikhathi abanye bayibona sebevuka ebusuku bevukela ukuchama ngenxa yokuthi i-prostate sikubanika inkinga eyithile. Khumbula, sithele impawu akusizona ezomdlavuza kuphela, ziyimpawu zenkinga nje zey'nkinga eziba khona ku-prostate. Ungathi uma uyibona unezinye zale mpawu masucabanga ukuthi une-cancer. Kungenzeka ukuthi unezinye iy'nkinga nje kodwa akusiyona i-cancer. Khumbula, ezasekamereni iy'nkinga zempilo. Sukuma uthole usizo.